ngizokhulumela abangani bakwaSibonelo. Engingakusho ngoSibonelo, umngani wethu ulile kakhulu. Kade aqale ahlukumezeke. Wakhetha ukushiya singabangani bakhe. Wakhetha umuntu wakhe. Kodwa ekugcina. To the spirits of Sibonelo Sukazi, may her soul rest in peace. Sanibonani babukeli bezomphakathi nomphakathi wonke waseMkhondo sifinyelele nawe umsakazi. Sithathele ithuba sibonge njengoba ke besine-candle light namuhla la besenza i-memorial kadadewethu obulewe nesihlukula endaweni yaseJohn Vorster abulawe isoka lakhe. Njengomphakathi wakule ndawo-ke siyalimala kakhulu uma sibona izimo zokuhlukumezeka kwabantu zilokhu zikhula zidlondlobala ikakhulukazi endaweni esiyakhele yaseMkhondo. Ngibingelele ezomphakathi, ngibingelele kubalaleli nababukeli emakhaya. Yes, igama ngilungile ngwakamabaso from You Are Not Alone Foundation, i-organization elwa nokuhlukumezeka kwabantwana nabantu besifazane. Sila eJohn Vorster namhlanje siku-candle light kadadewethu othe washiya ngesihlungu esikhulu lapho khona abulawe isoka lakhe kwaze 24 times kwasho ukuthi uphuma umphefumulo ushiya nabantwana. Siyinhlangano emelane nalo lolu bhubha sishaqeke kakhulu ukuthi igameko ezifana njengalezi zisaqhubeka kuwo wonke ama-awareness nokukhuluma phela ukuthi hayibo ma umuntu wesilisa kunento ekucindezelayo nawe phela vela phambili kunokuthi ugcine kwenzeka into esihlungu kanje. So siyathemba ukuthi ingalo yomthetho izokwenza kufanelekile ukuthi ubulungiswa kudadewethu nasemndenini nakithi sonke nje kube khona. Siphinde sigcizelele emphakathini ukuthi ukuhlukumezeka kwabantu emphakathini akuvumelekile. Zikhona indlela ezikhona zokuthi kulungiswe leso simo, futhi usimo mase usibona ukuthi siyakuhlula kunokuthi ugcina ukhipha umphefumulo yini ungasuki kuleso simo. Sibhlungu kakhulu nje impela, siyazwelana nomndeni, siyazwelana nomphakathi, futhi sikhuleke ukuthi into enjengale singaphinde siyibone eMkhondo because umzali ukhulisile umntwana mncane lo uceda graduate akudalanga asebenza ushiye ingane ezincane, so ubese uyabuka ukuthi sisizwe sikuphi. So siyazwelana nabo bonke abathintekayo, futhi siyasho ukuthi isimo esinjengalesi siyalwisana naso, discourage at all cost. Siyabona akuhambi kahle. Inhlangano esinayo yabo mama neyabo baba asikhuzeni lokho akufuneki kungaphinde kwenzeke la eMkhondo. Angazi ke noma sebafuna ukuthi thine bomama sigqoke igindi siyithathele umthetho ngezandla yini. Sicela kuphele eMkhondo. Kubi. Ngiyabonga eMkhondo. Ngibonani umphakathi waseMkhondo nonkana igama uSandile akahlophe ngiphuma ke endaweni yaseAmsterdam organization ekuthiwa iBambanani Victim Empowerment Center okuyi-organization esebenza ngokuyikhandla ngokulwa nokuhlukumezeka kwamalungelo abantu phecelezi ekuthiwa i-GBV, domestic violence, sesibala konke ukuhlukumezeka kanye nama-social sexual abuse, emotional abuse, physical abuse. Silana ke namuhla sizokhala kanye nomndeni wakaSukazi ngokhanjelwa ilunga lomndeni ngendlela enodlame, ngendlela engenabubele, ukuthi akumnandi ukubukela isizwe sase-South Africa sishabalala ngalendlela. Thina ke ngizokhulumela kakhulukazi ama-Victim Empowerment Center akhona la eMkhondo okuyumthunzini, kube iBambanani Victim Empowerment Center kanye neGrip. Silana sizoshaya ngonyawo phansi, sizothi siyazwelana nomndeni and futhi akukho amazwi singawasho angadambisa inhlungu abandlula kuzona njengamanje. Siyazwelana nabo
sizobakhalisa sizokhala kanye nabo ukuthi lento le ehlakele namuhla ayithinti bona kuphela nathi singamalungu omphakathi iyasithinta kuyomele sisukume ukuze silwe nalobhubhane selikhona njengamanje nasi sihlava sokubulawa kodadewethu kanye nomama bakulesizwe usisi la usibonele bengasiyena nje just usisi kuphela ebewumama unezingane ebewusisi bebemthanda ekhaya kubo nathi singamalungu omphakathi besimthanda ebenabangani abamthandayo so ukuhamba ngalendlela kungasiyona intando yokuhamba uintando kaNkulunkulu kodwa kukhamba ngesandla somuntu okuwumuntu obekumele ngabe uyena omvikelayo uyamprotector amvikele njengokusho kwethu ukuthi sizothi la amalungelo amadoda ukuthi avikele abantu babo abathande okusho ukuthi yena ubhuti bese waphenduka isitha kuloko lesihlava senzile sizoshaya phansi ngonyawo singamadoda asisukumeni simene emkhondo shaya phansi ngonyawo sithi phansi ngokuhlukumezeka kwabantu besifazane akusikona ukuhlukumezeka physical nokubulawa akusibona abantu besifazane kuphela abahlukumezekayo nezingane zethu ziyathunjwa ziyabulawa ziyadlwengulwa sizoshaya phansi ngonyawo siyi victim empowerment center la emkhondo yama shelter la emkhondo sizokhala kanye nomndeni sithi dudu umndeni wakasukazi siyabona ngingacabanga ukuthi uzokhala kuleko ngoba nayiqala lento ngazama ukwenza i-protection order ngangithi mhlawumbe kuzobangcono kodwa angizange kusebenze so ngimele kakhulu emoyeni ngiyacala angazi ukuthi ngizopholiswa yini kodwa ngimele kakhulu emoyeni into eyenzekile angiyazi ngaze ngiyibonge ngiqala ngimele nje kakhulu emoyeni ngiyabona ukuthi kusazongithatha isikhathi ukuthi ngibe right nje iy'ngane zami ezibone enye into ezingayazi ngoba bebebabili endlini nosesi wakhe okay usesi wakhe yena uthola ingcebe kulona lo munye kusibonelo yena bangama bawu-24 wabelaphile lapho laphatheke khona eCaroline so ngilimele kakhulu